Siyabingelela kakhulu eNingizimu Afrika yonkana, siyabingelela kumagumbamane omhlaba eNingizimu Afrika yonke, South Africa yonke, eMzansi siyabingelela. Obingelelayo uMfanuPhetheni wakwaZulu isibongo kwaNongoma embonjeni wemvu la engikhule khona, ngafunda khona eThusane ngayihla yethu ngayemchithiki ngaphetha kwaZwide high school. Lapho ke engathola khona umatikuletsheni wami. Ngithe mase ngisuka lapho ke ngaphikelela ke e-university ebizwa ukuthi iDurban University of Technology. Bayangazi kakhulu ngibe ne-impact enkulu as a young man who come from rural. Umuntu bazi ukuthi uma usuka emakhaya akubalekile ukuthi ungayikhohlwa ukuthi ubani. So yonke into engikhule ngayo emakhaya ngifike e-duty ngayipractice futhi ngayenza njengoba njalo. Ukhumbula ukuthi unyaka ka-2014 kula kwavula khona umsakazo obizwa ukuthiwa i-radio duty. I was the first presenter eyaba nohlonze kakhulu ekuthenini kwazi ukungena isakazo lapha because nganginephupho nalo lokusakaza, but at the same time ngangifisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngifunde because indlela esifundiswe ngayo emakhaya noma indlela esitrainwe ngayo ukuthi kufuneka sifunde bese sihamba siye ema-university. Masuka lapha ema-university bese sihamba siyosebenza ukuze sobuya supporta imndeni yethu. Because engiyenzile lapha eDurban University of Technology ngenze i-course ebizwa ukuthi i-biomedical technology. Yini i-biomedical technology? Kunihlephulela nje kancane ilaba abasebenzi noma abantu abakwa health abasebenza kuma laboratories ahlukahlukene, those who are giving a diagnosis of the patient. So uthina kufika isample makuthiwa kuthatha igazi esibhedlela noma kuthatha isputum noma kuthatha any part of the fluid that is found in your body iza kuthina. There are different laboratories ahlukahlukene, khona microbiology, khona chemical pathology, khona kubizwa ukuthi i-chem-path including microchemistry and also lapha i-hematology. Bese kuba khona eyakwa histology, kube khona futhi neyakwa virology. So maningi kakhulu amalebhu adilaka nama patient samples. So ke mawusuqedile kuyikhetheleka wena ufuna uyosebenza noma uspecialize kuyiphi ilokhuzana i-laboratory. So ke ngifunde khona ke ngaqeda ngithe mangiqeda khona okay ngithi nje mhlambe ngithe ngisafunda lapha eDurban University of Technology because uNkulunkulu ngiphe nje kuba smart, you know, ungaba umkhaya, ungaba Ibhinca, ungaba umkhephedleli, kodwa awubalekeli ukuthi ukuhlakanipha komuntu. I'm very clever and very smart in terms of teaching mathematics and also life sciences. So ke ngithe ngisafunda lapha eDuty ngathathwa esinye isikole private school ngiyofundisa i-mathematics, ngiyofundisa i-life sciences, of which I can teach as I speak nje. I-maths ngiyazi uba ngizazi mina because ngayiphaza ngamalengiso kakhulukazi in-life science. Those was my two favorite subject engangiwathanda esikoleni and ngangiwafundisa even ngisafunda isikole. So ke ngasebenza kuleso sikole ke kwaba mnandi, ngafunda into eziningi la sasikole silelele khona abafundi ukuze bekwazi ukulungisa ke izifundo zabo bezokwazi ukungena ema-university. Ngiyasakaza ngapha kumnandi nje ngiba ngiphatha inhlelo komaskandi abahlukahlukene ngeke ngibabale. Kukhona umaskandi nje uqala nqa ngaqala kuwona ukuphatha uhlelo. Ngisuka lapha eDurban University of Technology ngaqala i-duty ngaphatha kwakuyi-cultural day. Ngasuka lapho ngashona lapha na ke kumfoka Mcineka lapha kwimpucuzeko, wona festival enkulu ke le ngaqala ukuyiphatha nje ngimncane nje uba ngisemncane nje kangincane kakhulu ke ngaphatha umhlelo lapho kwamnandi kwandlela esimangayo then ukuthi uhlelo liphathwa kanjani with the respect that I have engifundiswe yona ekhaya. Ngasuka lapho ke ngithe ngiphikelela impucuzeko ke namanje nje umcineka la khona umfoka insizwa yakithi ngamaphumulo lapha na ngiyazi ukuthi iyangazi futhi iyawazi amagelelo ami. Sasuka lapho ke kwakhona ke imicimbi emaningi undidane Maskandi Festival, omvunge Maskandi Festival, ngabe ngingasali kuleyo mcimbi leyo. 2019 ungizwe Mchunu wangithatha wathi ndoda ngiyawubona amagalelo akhona maningi amaskandi nguphathile ngeke ngizongubale wonke ningi kakhulu engawubiza ngingabe ukuthi angubiza ngoba nakho ngu-appreciate kodwa nje mningi kakhulu emicimbi engiyiphathile umaskandi. Sisuka lapho ke ngaphikelela ke
laphana ku uMacingwane 2019 naye eqeda lapho ukuthola imbibizane lapho emsakazweni omkhulu ethi mfowethu cha nginephupho lapha ngifuna ukwenza senze kanje uyayazi nalento kade use-university hawu nimluya ngisebenza naye ke uMacingwane lapha kuyingizo online abantu nje abaqala ingizo online mangaphosisi abafikile ngisho na ku5 abantu sasinabo saqala lengizo online sasakaza kwamnandi we've learned everything enzeka kwingizo online system ukuthi makukhulunywa online system kukhulunywa ngani safunda lapho ke sasakaza kwamnandi senza top 10 senza yonke into ngisebenza nongizwe umculo but ke kutheke ke ngiqhubeka ngisafundisa ngapha esikoleni ngase ngivele ngihlala ke ekuthenini no sengifundile sengiqedile ubani libona nje ijazi ngigqokile kulona ijazi elokuthengwa ijazi lokufunda I stayed in Durban University of Technology ngenza biomedical technology and I graduated uma ungakholwa lokho ngaya lapha eDUT uyobuza ngikhona kuma record akhuluma ke ngema graduations ceremonies ayenzakala ngikhona kwi-listed kuma yabona sengibizwa ngegama elikhulu kuthiwa ngi-alumni angisesi graduate ngi-alumni because ngifundile ngaqeda khona futhi ngisafuna ukwenza khona eDUT ngokuqhubeka ngoba i-aim yami ukuthi ngishawu 35 years ningibizwa ngodokotela ngibo uDr Zulu ngokufunda hayi udokotela ngokulapha ukundabuko noma ukulapha lathizeni noma ukuhlonishwa cha udokotela nje ngokufunda 35 years I'm still young mangitshela iminyaka yakho emncane kakhulu ngowa 93 mina usho umuntu wa 93 lo nyaka una 28 or 29 between the two so ke buka ke iminyaka engisenayo ngisasole iminyaka eningi ngoba ngifuna mangiphuma kwi-youth ngiphume sengudokotela i-challenge leyo engazipha yona kumina so kwalapho ke sebenza noMacingwane ngase ngiqala ke isikole engikhumule lapha futhi yashisa lento engigqokile ifana nekhozi yakhona ebengiyenza buyenza nje hey ungaphaseki kodwa ngenxa ukuthi uyazi ukuthi weyezelani e-university uhlaleke Nkosi yami ube yiyo leyo nkathi leyo uphinda ama-modules ubuye ufice ingane encane uthi hey ingane sengifikile ngizophinda ube mnandi siqhubeke sifunde ube mnandi kanjalo so nabantu abasuke be drop out ama-university ngiyaba encourage nje bafethu ukufeyila noma ungayiphasi imodule doesn't mean kukhona abantu nje engikhuluma nabo njengamanje ababenza ama-modules baselela ama-modules awu6 noma awu5 noma awu8 ukuze beqede ikhozi yabo ngaphela amandla ingane zakwethu buyelani i-record lani sekhona content ibizwa ukuthi i-academic record akuseka izikho lethu i-report content ibizwa ukuthi i-academic record you still registered to that university that you went to so okwakho nje ukuthi uye uyoqedela lezo zifundo zakho noma uyasebenza uma uzama ama-plan nje ukuze ukwazi ukuqedela lezo zifundo lezo owawuzenzile eqaleni ukuthi sifunde siqhubeke siye phambili because noma ngabe uthi unekhono elingakanani because kodwa uma ngabe ungazange ubone umbombo we-lecture ayikhona lapho induku ezifike zikushaye khona ungaba usomabhizinisi ungaba yini kodwa uma ungazange nje ufike lapha kwi-lecture u-attend ama-class ufunde ugraduate khona lapho uhamba zikushiye khona kodwa ke siye sijabulele ngoba bebuye bona labo bantu bebe nabantu abasebabiza ngokuthiwa ama-PA akwazi ukuthi ebebacijiseke lapha nalapho ukuze bekwazi ukuqhubeka so ngivuleke isikole kube nesikole lapha esibizwa ukuthi i-KZN Matric Academy lesi sikole lesi inkulumo engizoyikhuluma ziyajubukisa bafutha ukuthi ngisule kancane isikole lesi esilekelela abantwana ebizwa ukuthi i-KZN Matric Academy isikole lesi sikwazi ukuthi sikulekelele uma ngabe ufuna ukulungisa umatric wakho ngoba there's no entry point oyongenisa e-university noma ema-college then ube no matric so it's very crucial ukuthi ube no matric noma kuthiwa uphasa ngomatric ngasase uphasa sasifeyila lapha ekoleni sikwazi ukuphinda iclass ngabe nankinga nje so why will you go wenza izinto eziningi ezimbi ezokuvimbela ukuthi ungakwazi ukuqhubeka nempilo yakho so matric is very important baningi abantu abafonayo abanye bafuna shortcut there's no shortcut la bafuna ukuthenga umatric awuthenga umatric if ufuna ukuthi ufunde buye uzofunda khulume nabantu abanabaqashi bakho sikulekelele ngendlela sikulekelela because wena ungasibuka nje usijaje nje ngokusibuka kwethu but the knowledge that we have is very crucial is very vital balekile it's very important so ke kubalekile ukuthi nisondele kuthina sikwazi ukunilekelela ngendlela eziningi ezahlukahlukene nesikole ke sikhona esibizwa ukuthi KZN Matric Academy okuyisona esilekelela abafundi ukuze bekwazi ukungena
elokhuzaneni nje amabanga aphezulu amabanga aphezulu bayakwazi ukuthi bengene kona bekwazi balekelele uma ungaphasanga kahle kukhona umuntu wokuphasa ngicela ukucacisa lokho umuntu wokuphasa uthi uphasile ngo-D noma uphase ngo-H noma uphase ngo-B sikikize emakhaya kodwa uthola ukuthi kune cause yena afuna ukuyenza ayevele iphupha for the 10 years esesikoleni lo muntu lo uyakwazi ukulekeleleka eze kuthina sikwazi ukumlekelela simtshela no lungisa imathematics yakho lungisa noma akuthutha kamunya kanawo ama points ongena because kunalento kuthiwa entry points ema university yabona nje DUT is changing to be a University of Durban. Aha ama entry point kuNkulunkulu amshembe ama diploma sefofithiwe cabanga ukuthi lo nyaka 2022 iclass lokugcina mangalona mabengaqedanga ama course ahlukahlukene so ke University of UKZN nakhona futhi angingena nombani ngoba it's a university you need to have a bachelor so that ukwazi uyongena lapha kanti bekungcono DUT mawune diploma ubungena mawune high certificate ubungena ngapha UKZN awulubhadi nango ebhadi nje mawuno D ubizwa ukuthi diploma pass ngo diploma nje awungeni bese kuba emangosuthu ke nayo futhi yakwazi ukuthatha abantu abanama bachelor yakwazi ukuthatha abantu abanama diploma but nayo ama entry points akhona are very high in such a way ukuthi ama student awakwazi ungene when we do understand ukuthi ingane ziphazamiseka kakhulu necorona siphazamisekile thina empilweni zethu personally saphazamiseka kuma businesses ebesinawo saphazamiseka ezikoleni ezahlukahlukene so ke ngiqonda ukuthi ke even wena mukade ufunda ngoba kuyicorona nje ufunda ungaphaseki kahle akuphasekanga kahle that is fine umhlaba uthathwa sifaka kuyicorona qhubeka ke uthola indlela ezinye izindlela ongaphutsha ngazo ukuze ukwazi ukuthi ke ufunda khona ama colleges akhona njoba si eThekwini dakhona ukwazi ukungena khona ufunde mawuthi uphasile mhlawumbe ngo-D noma uphase ngo-H ufuna ukuyoqhubeka siqhubeke nje because thina njengesikole silekelela kakhulu ukuthi abafundi siyabakhuthaza ukuthi abaqhubeke befunde it doesn't mean ukuthi you need to come and upgrade with us because we just in upgrading school thina as a KZN I'm the principal of the school okuyena owenza sure ukuthi abafundi bayafunda abafundi bayakwazi ukulekeleleka abafundi bayakwazi ukubhala behambe phase bebuye lapho behambe besiba siyaba applyisa lapho ko CEO banikeza ama bursary sibalekelele kakhulu ngayo yonke indlela bese ngicela kakhulu ke imindeni eminingi njengamanje nabafundi abaningi abagraduateile ama graduate maningi kakhulu ngiyacela ukuthi umndeni nomndeni akunake izingane zasemakhaya ukunake ngikhuluma ama graduate mina awunake abantu basemndenini izingane ezokwenza grade 12 nje lokho 2022 uyinaka ingane uyinikeze usuyazi amaphepha download kanjani makubiza ukuthi ingane uyithengele i-tablet uthengele ifoni ithengele uyinikeze ku-YouTube mina ku-YouTube ngawuqala eThekwini nje uthi YouTube ngahlala ngizofunda lapha e-computer lab ngibona u-YouTube hawu khona indawo nje lapho ukwazi ukuhlala nje ubuke ozolo ubuke osidumo ubuke yonke into we didn't have that knowledge ngisho icomputer thina saqala ukuyicofoza ineningi leyo nje ngangithaphela omunye umfana wenza i-course i-subject yayikhona lapha esikoleni kwakuthiwa yini ngihamba ngisazi kodwa khona i-subject oyifundayo lapha ezikoleni ema school ngami uthi caps noma yini kodwa nje kune subject oyenzayo edina computer uyena ngazi ngimnikeza tha ungithaphela seliyabhubha manje kufanele ngiyosubmit sengibhalile kodwa okubalekile ukuthi laba abantu abagraduateile guysini ngiyacela kakhulu ukuthi lekelelana izingane ezifundayo ku-matric lekelelana izingane ezihlele emakhaya ezidinga usizo ninikeze usizo because mina ngokwanongoma mina my first priority is to assist those students that are coming from Nongoma and those who are coming from my village. So how about umuntu wasemnambithi angwazi umnambithi mina ngiyazi nje ukuthi uyanambithana umnambithi kodwa angwazi ukuthi abantu basemnambithi ngazi laba abantu basemnambithi they should do the same what we are doing kwaNongoma kanjalo ukuze sikwazi ukulekelela izingane because ingane ese high school bafethu azazi noluncu zazi ukuthi uphunya ubheke ngapi ezinye nje ngoba ngikhuluma nje zigcwele ema university zifuna ukuzobhalisa akubhaliseki ema university wangena ungagomile yabona nje kuningi nje iphithiphithi zikhona siba apply sibalekelele thina ke eKZN Matric Academy siyakwenza lokho uma ufunda nathi sikulekelele sikuapply sikunikeza amabhasari ukuze ukwazi ke ukuthi ke ufunde nathi ubhale uphase
bese ulinda unyaka ozayo siphinde sikulele na unyaka ozayo sikwazi ukusiza ukuthi ukwazi ungena university across iSouth Africa yonke. Ilokho ile nkulumo bengiyiphethe ke namhlanje kuningi sizokwenza kule channel la sizonikeza khona zonke izinto ezokwazi ukunilekelela in terms of education. I would like to quote I quote ka Nelson Mandela utata wathi education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Indeed, education is the most powerful and is a very crucial weapon that you can use to change the world. So if you can stick kuleyo quote yakhe noma kuleyo nkulumo yakhe izwe lakithi ngeke liphinde lafana nayizolo ngoba siye siphathwa abantu esibabonayo ukuthi we lo muntu lona akawazi nokuthi community icofozwa kanjani. Lo muntu lona nje uphethe nje ngenkani yakubo. Kodwa understand ukuthi iziphi izinto afuna ukuzenza bekhala abantu amakhampa hey bafethu ngifuna ukukhuluma kuba bakhala abantu lapha ema-companies amaningi bethi lo muntu osiphethe lona akakwazi ukuphatha akakwazi ukwenza lutho because uyesu ukuphatha nokhola udalelelo kodwa uyayidinga leyo element leyo yokuthi ke ukwazi ufuna njengomongameli wethu nje former president uJacob Zuma akazaza yendawo akazafunde indawo kodwa he took a decision ukuthi ayifundise yena ukuze akwazi ukuthi understand izinto eziningi ezinye izinto masiyikhuluma sishaya ihlombe umsholozi ukuthi hayi umsholozi inkunzi hayi ngoba nakho einkunzi but yena ngokwakhe wathatha isinqumo sokuthi noma ngazange ngiye eclassini but I'm going to take isinqumo sokuthi ngiyifundise mina because education iyona ebaluleke kakhulu yiloko esikuphakamisayo siKZN Matric Academy silindeleke ukuthi sibalekelele bonke abantu inombolo njengoba niyibona escreenini uthinta lezo nombolo no SMS ufunda 2020 not ufunda 22 SMS ufunda 2022 corona siqala 2020 amehla semnyama icorona nje sibambe phansi kodwa SMS ufunda 2022 bese sobe sesikuphendula noma uthumele uWhatsApp kule nombolo lena ethi 072 uzobe usukwazi ukuthi ulekeleleke ngendlela kuyona njengoba uyibona nje lapha escreenini. Ilokho sibonga kakhulu kodwa kuningi esazokuletha ke kule channel lena we are going to go interview communications noma vice chancellor wase DUT kanjalo MUT kanjalo UKZN kanjalo Ngoye kuma colleges lapha eLangeni College sazoya khona siyobuka ukuthi how do they take student i-recruitment yakhona i-system yakhona ithini noma ngenwa ngetiye nje lokuthi ngwakwaZulu noma ngwakwaDlamini noma ngwakwaZuma yabo so uzocheka zonke lezi lezo ukuthi ingane zenza kanjani sikwazi uencourage ezinye izingane ezifunda umatric ka2022 so siyabonga kakhulu sithemba ukuthi sizobonana KZN Matric Academy we are empowering students through education azia